Ngicela abafana bayeke ukusishela amancozincozu. Abafana bamanje abasenaso nhlobo-ke nje isineke. Ithini le nkulumo le? Nisixoxisa amanga kubangani bethu. What are you saying? Hey, lento yokushela amancozincozu. Explain this thing to me. Anitshela shelanje, tshelisise futhi. Hayi lento yenu stop and go lana yama-hams. Scupa mswarer. Uyashela namhlanje kusasa uthule phambi kwakusasa awushela ene. Singenaphi thina. Thatha leyo nkulumo leyo uyiqondise ngqo kumnikazi wayo. Nakho it's not like Senkoma and stuff. Ababukeli bethu bawathumelile kama-video abo bephawula ngalolu daba. Uyabona kulesi sikhathi samanje lento ukuthi umfana nekushela usaba umnqoma lelo langa ngoba nakho ukuthi wawunaso isimilo uyosala wena umfana umthanda. Nakho Abasenazo nje isikhathi sokuncingana nentombazane. Nangabe umuntu umthanda nje ngalelo langa amthanda ngalelo langa ungalokhu umtshela into yakusasa. Ngayisho lento phandleni. Ngiyaphinda futhi ngiyayisho. Ngithi mina No one here is safe. Tango.